ngizokhuluma nani mina. Ayikho. Angisafuna ukukhuluma nani, angisathanda senengikhulumisa kakhulu ngikhathele nina ngihleli la. Kahle uyimisele kanje ngempilo yakho ngibuzele. Akudingi wena lokho njengoba usho ukuthi eyami impilo. Akudingi wena ukuthi ngiyimisele ngani ngiyazi mina. Awunazi indaba zakho wena. Indaba zami kanjani manje? Mina ngikhuluma ngawe. Ngakana neindaba zabantu zikuxakile nezakho. Vele ngisebenza kaindaba zabantu. Mina ezami kasikudingi wena. Awuhlangani nempilo kodwa yaza senzeni kanjani ukuze senzeni into elula. Vele ngiyifakile endabeni zakho. Kuukuthi wena kumele ubuyele ekhaya. Yabo kuba uyifakile endabeni zami ngaba ukhula manje. Yabo wena ke okusala kumele ubuyele ekhaya uzozenza umama emzini yami. Unemnyama ngaka ngempela Akudingi nalokho hlangana neminyaka yami. Yini ekumenzayo? Awunayo intombi? Ncinzwa yimbungulu. Awunayo yena intombi wena. Hayi cha anginantombi. Ngiyakubona. Hawu Ingakho beleseleza abantu. Hlaleki ikini. Hayibo wena usingima ke wena uyintombi wena. Imhlola le ingane engaka izothi intombi. Hayi imhlola. Yabo nje ngempela imhlola le. Alright asenzeni kanje. Uzobe sembhede noma uzele la. Kahle bengimisela ukuqukula wena. Ngikise kini. Yiloko ke ngikuzele. Hayi thula ke sibone. Awume sizama ukufonela ugogo wakho manje. Ngoba nogogo wakho uthe noma wakho. Okay awume sifone. Kunabantu abaxawa indaba zabo. Awume sifone. Noma wakho naye size sayithola inamba yakhe. Okay. Mina akakho uzongitshela ukuthi ngenzeni ngempilo yami. Ubani unginamba bani uzongitshela ukuthi ngenzeni ngempilo yami. Hey. Umzali wakho ozokutshela ukuthi kumele wenzeni. Hayi. Ngiyazisa ngeke ngibone namhlanje. Okay, nangu ngikhuluma naye. Umzali wakho. Sawubona. Yebo njani ma? Ngiyaphila ngezwe kuwena. Hayi sikhona ma. We ma ithina ke laba uhlelo laba bakamgwazelwa labe besifike izolo lapha ekhaya. Yebo. Yebo besike sachaza ukuthi kahle simisela ukuthi umntwana simthathe simbuyise ekhaya. Hayi ngani yami. Hayi ngiyabonga impela usizo lweni uthi nikwazi ukungisukumela. Yebo. Nisukumele lo mntwana kodwa mina bandla ngiyabonga. Yebo. Ngiyabonga ngempela ngaye lapho lo mntwana usehlulile. Uyabona manje ithi uhlulile nala ekhaya ufike izinto zakhe asithuke athuke ngisho ubaba wakhe athuke wonke umuntu la ekhaya. So manje utshaba zakhe kakhulu umzali wakho nje yasaba ukuthi ngiyikhulumele kuma social media. Yebo ma. Izitshaba zakhe ezinkulu ngayo asithuka ngazo. Yebo ma. Mina ngiyabonga kakhulu ngaye ongangokuba mangithi masithi sihleli nje kumnandi la ekhaya thina siphila ngomkhuleko siyakhuleka thina siyakholwa la ekhaya sithi sihleli la ekhaya siyabona ngabafana namba abaphethe ibhamu. Hawu Kwangena manje bathi sizocela ingane yala ekhaya bangene endlini uzothini phela ngoba phela izwe selabuswa yibona abantwana sekufanele sabe bona namba abaphethe phela imbhobho emide ngakaya. Hayi Nkosi yami. Sibone nobaba usibhekane ngamehlo. Sithi hayi nangu khona. Aphume nabo. Ahambe nabo. Asazi noma basuke bezomnquma noma kanjani kanti abantu bakhe bayazana yebona nawo. Uyabona lo mntwana uhamba nabantu abangalungile, kwayena akalungile, kwayena nje ingane nje etheo ekhaya. Ephoqa ngisho ingane zami ngendle iyona yodwa ehlukile. Yona yodwa njengoba ihleli lapho nje ilapho nifice lapho ayishale lapho siphumlile iyona siyabonga thina ngiright nami la ngiyabonga ney'ngane zithola nokuhlala kamnandi nje singalokhu sithi sihleli naye impopho wengane yami ibuhlungu hawu Nkosi yami hawu Nkosi yami gogo nike nawazama ama-social worker gogo ufuna ama-social worker ngoba iminyaka yakho usase-under age lalela wena sikhuluma nohlala laphansi